Alô, bom! Mas alô, novia! Novia! Está não precisa nada até o governo. O governo tem que ser de governo. Hoje a escolha da legalidade. O mais bom da legalidade. Ibi kala isuka khona. Ngakho wena kwakho sindethi kube njalo uyiphathe kahle. Eliphethe kubo. Nawe bethakile mntanami. Lapha tawuzovusa umuzi. Bofika kufaka imikhofu ngasuthi yakithi zingaphalelwa ube phalelwe yini ubaba kuphela. Ngiyake namhlanje kuwe mkhonyana. Sizobolela kahle umkhonyana wethu. Akukho sikhala ngakho.